Pressure I'm not going to be pressure. It's not a pressure you go. I'm going to do pressure. Ngithini South Africa nganza kwethu akekho ngazi ukuthi ungizwe umuntu onjani ungizwe umuntu oqonda nje ngqo ongangingizi ongakwazi ukuthi alonke ephuma eceleni mina ngineqiniso bafowethu isukele otamatisi lapho otamatisi bangivele ngibahalela uNkulunkulu wami ngoba nami ushatini umnandi ushatini nje kuseni nje mawusheba nesikwa manje yabona ukufulula nje otamatisi ubuye ubeke eceleni awuyabona njalo usulethe usulethe way-tray usewushatini ha yangisukela lento kodwa mina ufuna uqala ngayo ukhethelezi uyabheda ukhethelezi nje uthatha labo bafana ungijwayeza kabi nabo so iyeke lento yakho ngoba indaba yalabo bafana mina yabona khethelezi ngizokubamba mfana wami ngizokubamba uyinyanga impela ngiyakuvuma mfana uyinkinga kodwa ngeke usibambe sose ngabe kulesa nawe utamatisi kanye nabo labo bafana hey ungenzela utho mina yabo hey ungenzela utho mina angiyena usiblue queen mina angiyena magic oil wena uwe khethelezi ongijwayeza nabo bafana ujumbo nje ngiyiphatha indaba yakhe nalabo abanye abafana uNkulunkulu wami bakithi yabona yazi ukuthi ukhethelezi beni ngisazomncoma ukuthi wenza imanga ukuthi labo bafana abafakela iphalish emzini yewise njengoba kade kuyi-lockdown usebenza umkhulu umsebenzi lapho manje kwasho ukuthi manje ngithese ngithi ifale ngincome wena wabathatha ozobafaka ekhanda kimi manje-ke kufanele ngicacise-ke manje ukuthi hhayi-ke ubani inkunzi yabona bafana bakithi mina ngihamba emasathini emnyama kade ngashiwa sengonyama kade ngashiwa bethi ngizodliwa izingonyama ngoba ngiyinkunzi endala impilo ngiyayazi uyabona isihlalo sikaSifiso Mncwane umculi wegospel oyisiqophamlando eNingizimu Afrika the first gospel artist owakwazi ukuthi awine isong of the year kuma-Summer Awards ama-Summer hayi sekuyilento eyisekuyiyona njengamanje-ke nganza kwethu ngithi baculi begospel nabalandeli begospel bonke jikelele abazukulwane baka-Abraham bangisukelile basukelela ungiswe umlando wamchulu untombazi emdabalanga zamqomo kabe zemtanda umfoko sethenda ngomlomo wathiya kubo wathi yasekhaya unemodindiluzo ongabe yenkonzo akazivuliye selesebekela utondo ngonyosho utondo okomboze untombazi imshisi igoza ukwazi mabona kwashakoza ngithi mina ngiyakutshela nganza kwethu ngithi mina Ningizimu Afrika yonkana ngifuna nazi ukuthi ungizwe kasukela umuntu njengamanje emini iqophamlando soqala i4th Industrial Revolution iyazi kahle ukuthi ngasungula i-honorary station ingekho ntobo lendi online behambe bephaphathela amakhansela bephathela wonke umuntu beqhashazwa bethi bayavotelwa njengamanje ukuze bakwazi ukuthi befike esigabeni sokuthi baperforme bathole iphalish manje ngabafana bami ngiyangitshela ke mina ke manje ke ngithi mina nganza kwethu njengamanje ngifuna ukunitshela ukuthi labo bafana bangisukelile uAndan Anzi ngisanda kuncoma ngisakuncoma nje phansi kwamatafula ngithi uzahle uzothi noma utsulinisa kanje utsulinisa engathi umfowabo kalokujana engathi umfowabo kaVusinova uzotshela mina ukuthi mina ngicule njengawe vele nginsizwa lo uyangibona njani uNkulunkulu wami lezi idudla zenkosi ngiqale wawugezana kodwa kodwa kanyako
yabona amakhono esulukesi ngiyawabona ngithi mina idudha lezi ngiqale phi khona emnyama bhuqe uNkulunkulu wami yabona impela sukuyeke lokho nayi indaba ibalulekile mabhinga ngithi nani bantu begospel inkosi yinye kwi-gospel isihlalo sayo ngithi asisukume njengamanje mabhinga bafowethu senza noma ngabe yini ukuhlonipha uSifiso Ncwane uSifiso Ncwane ubashayela bafana ephila obashayela bafana noma serele phansi ngamza kwethu Oda bathi silaba ngeke babuye njengoba ngikhuluma izikhuluma ogcina sonke ngigcinile uSifiso Ncwane ngihlala ngisho ukuthi inkunzi ekuyiyona ekhonya ngishingasekho manje ngithi nganza kwethu namanje isihlalo sakhe sobukhosi soba inkosi kwi-gospel music industry sishawa umoya akanantanga la kulo mculo wemakala kulo umaskali phela niyasi kulo mculo wegospel uSifiso Ncwane akanantanga emculweni wegospel njengamanje lalalalo enganza kwethu ngithi mina namanje on the feather dust akasukume njengamanje ayoshanela ashanela isihlalo sikaSifiso Ncwane athi usihlina nje asiphulule sibukwe yizwe ngoba uSifiso Ncwane wami entabeni yedwa nje namhlanje usamile. Therefore I mean to say he's a historical artist never seen. Angikhulumi indaba yodumo umkostati ayikho into yodumo umkostati ngayigcina shada leyo nto nje ethi udumo umkostati ngayigcina shada nje ungaduma ngokushada ubusuthi artist into yaziwa kangcono kuwe kwazi ukuthi uyashada dumo umkostati sokuma bhuti angeke uvimbe ungizwe ukuthi akhulume ngomlando we-industry ye-showbiz industry aphinde akhulume ngomlando we-gospel ngoba ngihlakaniphile futhi i-gospel ngiyayazi i-industry ngiyayazi and I have a right to talk about it kade ngakubona vele ukuthi usiphosa siphupho wala nje uyacula nje kuphela kodwa okunye outside the doors inazo uyolunga kuze kube nini ngoba iphimbo likhona. Ngibonga uPastor Dube uNkulunkulu wami osaba imember of parliament la KwaZulu-Natal okwazi ukutakula uyakhumbula useyiasha yini ethiwa yiasha bafana laba abaphatha imigomo emasontweni wawuyiasha wena ngakaze ngakuncoma sifike sonyusa ivolume esontweni kaDube kodwa namhlanje nje usubona ukuthi wena safanele uphawule ngongizwe hayibo yabona nje ngizokhuza ayikho into eyiningi ngokuthatha nje uforum uthi gibeze phaka omunye bese kuthune stairs emvelo kwakho usubona ukuthi wena ungakhuluma into ayithanda ngongizwe ukhetheleza ngaqedwe Khatheleza ngicela uyeke ukuthi ma uhulumeni enenkinga yecorona South Africa bese uzokhelisha laba bafana ngemoto ukubakhelisha nje kwakho emvelo kwalokho usubathatha ubakhoze ekhanda lami ngizokubamba ngoba uyangazi ungazi kahle khatheleza uyangazi kahle ukuthi mina ngiyonisa ngibhenya mina ungazi kahle ujumbo nelisaka lethu ujumbe ithutha lesi ngamaskandi lesi ithutha nje lo nithi siyabonga Jesu uJesu ukhona impela umzukulwane kaAbrahama noDavid kodwa iqiniso limile sekuthenini nina niyona into nithi niyona akuyona nje qobo lento nithi niyona niseyizingane ningabashesha ngena ningama-asha emasontweni sanibona nina manje senisezingeni lokuthi ningazokhuluma nani nikhuluma udoda nikhulumayo hayi bafana bami la yabona mfowethu Gezani bathe sebexolisa bekhuluma nami sebexolisa la ngibone khona ukuthi ayikho lento yabo labafana niyakhuluma emvelo kwalokho senizoyingcengele egcineni mina ayikho into engayikhuluma nani kumanje umuntu engimdabukela ugospel uyedwa owacula ihit yodwa uNkulunkulu omkhulu emfana uthi umele usimbokazi wakhulu wakho lonke ke
wathi ithina ngoma yakhe lena ithi njengoJobe ithi njengoJobe wahlumezeka njengoJobe oqala nje wena umele usimbokazi safanele ahambe ayocela i-challenge kusibali le eNewcastle ngoba ningontanga umele usimbokazi ufuna ukuyifanisa nathi isimo sakho siyabonakala nje nawe untanga yenu nangu ya akade isanda kuwina isicoco eNewcastle lokuthiwa umzala lo mzala ke bhekana naye uhlukane nje nami uhlukane nendaba yokuthi ukhonto ngayicula ethi ugospel ngithi ke mabhinqa laba bafana laba abazi lutho futhi okwesibili akekho umculi njengamanje kugospel esingambeka esihlalweni sikafiso ngwane yingakho ngithi mina namhlanje ngizongitshela mabhinqa ukuthi ngiyacela niphume ngeinkalo zonke niyofuna umculi wegospel ozoba inkosi esombeka abe inkosi hayi lezi ishiphi lezi ecula njengamanje zishiphi lezi zinto anilutho abafana bamkhohlwane nje nisathula ukuqalwa bese nizotshela ukuthi mina konke engayikhuluma ngami nisuka lo muntu wrong nje kakhulu wakhethelezi loyo onithatha ekhanda anibeke kumina uzongathi ngubani Niyayazi letho Wawuphi indidane ishaya ingoma noSifiso Ncwane uSifiso Ncwane kuphela samemukela kumaskandi wena Jumbo uzodelela usa-applya akathi umuntu e-apply family bese ezodelela esa-applya nje so-ke manje ibaluleke kakhulu ngendlela esimanga lokuthi ke Jumbo fanele ulazi isayidi lakho usazi isayidi lakho hamba uyojima bhuti kwesibili bese uya-applyela kumaskandi sizokulekelela bengithi ngothembile nawe bengithi ungomunye umuntu bese ngakholelwa kuyena bengithi mina uzomunye umuntu esingakholelwa kuyena manje ungiphoxile mfana ngithi ungiphoxile ngoba uthi umkokuthatha ayikhohlwa nje uye cha uthi na ubeza kahle uNkulunkulu ehamba nalesa dudle esinye ngoba yidudla gospel nilinda nini nifasta nini nizidudla kangaka nje gospel nifasta nini awu kuda bayithi nifasta nini ngempela ngoba phela inini abantu engabe ni example yokuthi lento ekuthiwa ufasta ukholwe ukhulume noNkulunkulu ihamba kanjani kodwa manje niyabona ninjani nipakishile nengomapakisha wathi yini wathi ngabadoda ninjalo nje nini le nto le hayi kahle bafana bami konfamishi isona lesi hayi kusona lesi yingakho ke nje ngani zakwethu ngithi mina ngizokhuluma nani